siphile sabantu sithi ngibhuko namhlanje. Mabunda mfethu into engifuna ukukhuluma nayo nayi baba. Yebo dad. Sispende isikhathi sethu kushaya abantu abarong. Kanti labantu esibashaya akusange sibashaya. Yeah. Kodwa khona la Nkosi silungise khona ngoba bona bayasetshenziswa kuze bayasetshenziswa. Khona la Nkosi silungise khona kuze babe right. Ngiyakuzwa Ncike. Makuthini kahle kahle. Mabunda kwakwenzeka ngelinye ilanga mfethu ngangihlushwa iTV yami, ngisebenzisa iAriel. Yeah. Now iTV yami mfethu beyingabonakali beyiviliza. Mina mfethu into engayenza Mabunda nayi. Yeah. Ngaya ku TV ngaya nge-screw drive wathi omunye umfo i-TV i19 inkinga iphezulu Mabunda ungizwe kahle baba i-TV iphansi i-aerial iphezulu i-problem yethu silungisa izinto zaphansi kanti ngabe silungisa izinto zaphezulu Ngiyami. Okay Mabunda. Yebo dad. Usathane mfethu phansi. Izulu liphezulu. Mfethu ngithi mangikhuphuka ngiyaphezulu kwalunga izinto zaphansi. Ayi ngiyami. Ngilungisa into zaphezulu kulunga into zaphansi. Hayi ngiyami. Asiye ugodoloza abantu kodwa asiye phezulu. Ngoma uyaphezulu mfethu izulilwa nezinto ezikuhluphayo phansi. Hayi ngiyami. Ngamanye amagama wena Sibuda usho ukuthi sometimes ulwa nesitha esirong. Kahle kahle you are directing your prayers to the wrong person. Sometimes instead of fighting the devil, worship God. Because we spend too much energy fighting, casting out demons. Forgetting that sometimes nendumiso uma siphakamiso uNkulunkulu ngeke because nayo into enzeka ngeke lithi Bible the time uPaul noSilas basejele abazange balwa nemaketani badumisa kwaseke emhlabeni wena lalela isolution yakho iphezulu ayikho into zapha madoda nyakazisa umuzi nawo